Sanibona Kanzedlozi, ngiyathemba niyaphila. Ngizochaza namhlanje ukuphupha isikole, ukubamba ikilasi noma usekilasini wenza amathongo. Ngaphambi ukuthi ngiqhubeke ngichaze loko, isikole noma ikilasi, nje isikole ila kufundwa khona. So la kufundwa khona-ke kuthiwa imfundo ayikhulelwa nokufunda akupheli. Okay, izinto lezi esikholelwa kuzo ezikhona. Manje-ke Kanzedlozi, abantu abadala ngike ngachaza kakhulu, ngichaza ukuthi abantu abadala indaba eziveze ngezinto ey'ningi kangaka. Ngachaza ukuthi kulula uma befika ngendlela esizijwayele, sokwazi ukuthi sibone ukuthi sibambe kephi. Manje leli klasi yabantu abadala, ngizimisele ukuthi ngichaze amanye amakilasi la. Kanzedlozi, uphupha uya esikoleni noma usekilasini noma uphupha isikole kusuke kufuneka uyofunda, kufuneka kube khona into oyoyifunda othunywa abantu abadala. Angibuyele-ke esikoleni lesi esi-physical, hhayi-ke ephushweni. Ukhumbula umzali wakho, uma wakho noma ubabakho noma a guardian parent, uma ekukhulisa noma uma ukhula umncane noma usesemncane, uyakuthatha akuyise esikolweni athi hamba mntanami uye esikolweni. Uma uya esikoleni uyahlukana naye uma wakho, uhambe uye esikolweni uyobona ezinye iy'ngane, ubone othisha. Uma ekususa la uma wakho uyakutshela kahle ukuthi hamba, uyaphuma la ekhaya kulo mthetho wala ekhaya, uyongena emthethweni yasesikolweni. Emithethweni yasesikoleni kunemithetho yothisha laphaya abazobe bekufundisa iy'fundo ngey'fundo. So yileso sikole engikhuluma ngaso. Noma-ke susemathongeni-ke manje, nakhona isikole la kufundwa khona ngoba amathongo azimisele, they are much more willing ukusifundisa izinto zabo. Njengoba besifundisa benza ukuthi thina sibe nolwazi, they bring us knowledge yokuthi sazi izinto zikamoya. Because njengoba ukwazi kuyinto efuneka uyijabulele noma uyingamele, ngoba there's power in knowing. Yingakho lihambe ligijima iBhayibheli lithi, my people are perishing because they are lacking the knowledge. My people, they vanish, they are vanishing, they disappear before me because of the knowledge that they don't have. So the much you know, the much you function. Kodwa kuyahlupha futhi uma uswazi kakhulu ngokundlulele, ngoba ugcike futhi usuwona emsamo. Uma usundlula ufuna ukwazi ukudlula abantu abadala, then that's a suicide. Uma usufuna ukwazi ngaphansi kukaNkulunkulu, that's a suicide. And I'm not speaking about that knowledge, that's a foolishness. Ngikhuluma ngolwazi olubeka umvenqangi, olubeka abantu abadala bafuna ukunikeza ulwazi olwanele. Yingakho bekunikeza isikole ukuthi hamba ufunda lapha izinto ongazazi ngawe nezinto ongazazi ngabo. Niyangizwa Kanzethongo? Angibuyele-ke manje. Mkhulu, ngiyaphupha la ngesikolweni kwamanje, njengoba ngesikoleni iyunifomu angiyifakile, ezinye iy'ngane ziyifakile. Usuyabona ukuthi manje kushuthi okame shuthi kunezinto ongazigqokile kahle zethongo zabantu abadala, bazama ukukhombisa lokho. Mkhulu, njalo ngifika late esikolweni, abantu abadala abaphambi kwakho kade bezivezile kuwena, kodwa ubukeka njengomuntu wena ongekho interested kubona. Basuke beveza lokho. Mkhulu, uphupha uthisha engishaya. Uyabona-ke manje ukuthi uyihlongandlebe, umuntu ongezwa manje. Uyafundiswa lapha kodwa manje awuzwa. Sewuthola induku-ke yabantu abadala and akumnandi ukushawa yithongo. Angike ngiye kuleli lami engaliphupha mina, ngisaqhubeka nalo hambo lolo ngoba kade langihlupha idlozi, ngingalinakile. Yebo ngalinaka kodwa lalingihlupha in silence.
Abantu abadala babangikhombisa ngiphupha ngiya esikolweni noma ngilikhohlwe leli phupho. Mangiya esikolweni ngifike ngime ngingene esangweni, mase ngizongena eklasini ngifice abantu sebekhona vele. Kwakusaphithizela kusho ukuthi abantu abafika manje sebengaphakathi, kodwa ngiyabona bafika manje basaphithizela. Uma ngithi ngiyangena kuthiwa wumana, ngivinjwa omunye wothisha la emnyango. Ngithi mina, hawu kwenzenjani? Bathi hhayi, njengoba kuyabhalwa, kubhalwa i-test. Konje njengoba kubhalwa i-test kungenwa ngemali. Ngithi mina, hawu, okay. Uma ngithi ngiyabheka etafuleni ngaphakathi ngoba ngime emnyango ngiyakwazi ukubona eklasini, ngibona imali yamaphepha laphaya ebikhokhwa yilezi ngane. Hawu, ngibheka uthisha athi hhayi kuyakhokhwa ndoda, kukhishwa imali la bese uyangena uyabhala. Hawu, hhayi, ngithi mina okay, malini? Kuthiwa R30. Awu, ngithi ngiyabheka esikhwameni sami ngoba ngangiphethe ubhakha wesikole. Ngithi ngiyabheka la, awu, ngiphethe u-R5. Ngithi ngiyacela bathi no, u R30 kusho ushoda ngo-R20. Ngaphatheka kabi, ngavuka ngigula ngenzethongo, i-testimony yami leyo. Ngavuka ngigula, kwenzenjani? Kanti yini ekufanele ngiyenze? Ngiphahle, ngibuze, ngicela, angazi lutho. Ngithe uma kuhamba isikhathi bangikhombisa abantu abadala ngesimo sokuthi ngithandwa yithongo njengoba bengichazela. Hhayi ngoba ngangihlaniphile kodwa bangijulela. Kodwa hhayi ndodana, woza ngala, ngibizwa ugogo ngoba kade ngifundisa lo gogo. Wathi hhayi, ngifuna ukukhombisa izinto zakho zivaliwe financially. Awu gogo, ngoba ngangingazi ngishonephi. Gogo kwathatha isikhathi ukuthi bangiphendule ngoba ngangingakathinti ezinye zezinto zabo. Kodwa bese ngifundisa la ngenza ukuthi ngikhiphe amavidiyo la. Wathi hhayi, into zakho ziboshiwe noma imali yakho ivaliwe. Uma ekhuluma ngemali usho i-lifestyle ukuthi indlela engiyiphilayo noma imali ngilindele angikwazi ukuyithola ngendlela ngesimo sokuthi khona isandla sesithathu noma sesibili esesibambe imali yasekhaya noma imali yami efuneka ngabe ngiyayithola. Ngikhuluma ngendlela yokuphila kodwa lapho wangitshela ugogo wathi imali yakho iboshiwe, ivaliwe, bakuvalile, umuntu ovalwe financially. Washo njalo ugogo. Wathi lo mnyango la bantu babona la ngaphakathi, kwangathi ngiyababheka ngibona ngathi abantu abangayifaki i-uniform, abantu like abagogodile, aba-right. Wathi nawe futhi ngabe ula, kwamanje isimo sokuthi uboshiwe awukho la, uyangizwa. Kwamele manje ngiyoqaqa la mafindo-ke engazi ngizowaqaqa kanjani. Ngakhonjiswa kodwa imigudu nemihlahlandlela ukuthi ngokwenzenjani ngesimo sokuthi ngathandwa yithongo, ngisakhula, ngisemncane, ngisahamba nakulolu hambo lolu ngoba ngaliqala uhambo kwafika iy'nkinga nje phambi kwami. Kwangikwazi ukuzinqoba ngesimo sesibindi engaba naso, ngesimo sethongo elangimbatha ngaqina, ngaba yindoda eqinayo, ngakwazi ukunqoba. So ngizama ukuvezela ukuthi ukukhonjiswa amaphupho ungalilingi uze ukuthathe kancane, kuthathe ngokushesha ngoba vele isuke lento siyenzekile ngokomoya, spiritually, yingakho sivezwa ngala. Ngabalungisela, ngasithatha isinqumo ngathi ngiyalungisa. Ngila ngikhona namhlanje, yimina owathatha isinqumo ngethongo lami ngenzenjani ngoba ngiboshiwe, ngivaliwe. Kuningi efanele ngiyakukhuluma la, kodwa ingelosi ithe kuningi futhi angikuveza la okujulile okudinga ney'ngane zethongo enifana nami ngoba iningi lenu lifana nami, lidinga ukulungiselwa. Kwakulungile-ke, bethi ngizokhuluma ngeklasi ukuthi bheka eklasini into ofuna uyibheke, bheka othisha abakufundisayo lapha bayisimo esinjani. Bheka lapha eklasini ukuthi ifakiwe i-uniform noma ayifakiwe. Bheka inkulumo laphaya ukuthi ithini, bayakwamukela esikolweni. Bheka ama-surrounding ey'ngane ngoba zalibele zingibheka iy'ngane ukuthi hayibo lona, hayibo lona, behle bengaphakathi. Uma ngithi iy'ngane ngikhuluma ngabantu ababengangami ngoba ngangibona ukuthi abantu bona aba-successful kodwa ngangibona. Babheke la bantu bayisima kanjani, are they happy, banjani? Yonke le nto le ehleli lapho ikhonjiswa yithongo njengohlezi ngintshela. Ithongo alifihli nento eyodwa uma lifuna ukuthi lisizakale, bokukhombisa yonke into. I-testimony yamkhulu leyo engiyiletha la emsamo.
Inama-testimony kaNkulunkulu amaningi kabi, ngoba vele God is a God of testimonies. Kuthiwa we conquer by the words of our testimony. Uma unqoba ngobufakazi obuletha phambi kwaJehova. Yingakho ngithi ngibulethe mhlawumbe ubufakazi beklasi, abafazi bami ongcwele, ukuthi wangisiza kanjani ukuze ngibone yonke lento. Nokuthi ngize ngikhonjiswe ithongo, into ejule kangaka, ngangingazi ijule kangaka. Ngoba into engangizibuza yona, njengoba ethi ngivaliwe emalini, ngivaliwe yini? Uba ungivalile, liphi ithongo lami? Izinto okufanele uzibuze zonke lezo. Kodwa anifuni ukuba spiritual, ngiyanibona iningi lenu, into eninithatha kancane. Kulungile-ke ngane zethongo, kodwa asisukumeni, kulungile, asihambeni, sitotobeni, khehlela yatotoba. Umkhulu akasabi, Nkosi yami. Ngihamba impela ngiyayidudula. Asihambeni iy'ngane zethongo. uNkulunkulu abe nani, anibusise ey'ndleleni zenu. Nasemaphushweni enu, anibusise uNkulunkulu, anifakele iy'busiso phezu kwamaphupho enu. Ney'xazululo zale nkinga lezi zamaphupho enu, ngoba niphupha kakhulu. Abanye niphupha izinto y'phindaphindeke kaningi into eyodwa, bekukhombisa ukuthi inkinga ila. Kodwa wena, you take no decision to fix whatever that has been shown to you in your dreams. But it's okay. It's not a problem that you are not taking a stand to fix your life or your spiritual life. It's okay. uNkulunkulu akanankinga. Ngiyabonga kakhulu ngane zethongo. Ngicela nisubscribe and like and share. Sibonga kakhulu, sithokoza kakhulu ngane zethongo. Angeke ngi-athende nabanye, khona abadinga ukuthi ngiba-athende ngento ejulile. Kulungile ngane zethongo, umkhulu uyabonga. Nibahle ngane zethongo, ngingakhohlwa ukunitshela. Nibahle iningi lenu. Angisho physically kodwa ngey'nhliziyo zenu, especially niza kumina. Ngiyathokoza kakhulu ngane zethongo. Kwande lapha emsamo. Makhosi.